Oh, Jesu, omnene. Oh, Thobile. Ngeke ngakwazi. Ngizihamba. Jesu, omnene. Oh, Thobile. Yenza inhliziyo zethu zifuze Jesu kulesikhathi esiphila kuso kanako bangaki abathu abathibayo ukuthi kanako kinako yami ayazi ngaphansi yazi ngaphansi inamayani lokuqalile lenkazi seku20 something days manje ngithi lokuqalile sesibela besikhona sidlulela phambili ikuphi mina nawe esilwa yakho esizazi Nkosi impela ubumile nokuthakathaka bami angikuthandi kodwa ngiyafisa ukushintsha singayihamba inako ngatsamana mina ngiyathanda lapha isikhathi nawenza ngatsamana ngiyahamba ngiyahamba ngenkathi mina kulenkathi ngiyathandaza ngihamba ngokukhuleka nabena niyahamba nje oh land hayi siyahamba nje siyonqamlezwe nale kanti kanako kinako ya grapel kinaka thapelo kinako ya thapelo ayikho kahle angizwa ke isikhathi sokukhuleka yazona la isikhathi sokukhuleka wathi ngani lokukhuleka ukhuleke ngeqiniso urapele kanini uyazi modimo wakhe ungakhuleke ukuthi ngifuna umsebenzi ubhixupha noNkulunkulu ngifuna umsebenzi Nkosi manje bami wakwaqala nje ukukhuleka nje yazi uthandaze nje yakwazi ukuthandaza umuntu wemzalwane yakwazi ukuthandaza uthandaze nje hayi uthandazele ngoba nginenkinga hayi ngithandazele ngoba ngifuna utho angrapele limudimo kuri angife ndinto kibatlang che urapele nje fela wathini lokuthandaza uyithandazele nje uvuke utswe kosengi ko6 pili ya makeup pili ya mriri pili manala hawo kule pili nje wena Nkosi ngiyabonga yazi Nkosi inyama isahlangene nomphefumulo angazi bengenzani ngiyabonga ngaphambi kokuba uthethe isibusiso mntwana wami uthi ulate ukwenza ube late wena ngoba phela umsebenzi phela fanele ngiwenze uhambe ekuseni fanele ngigoke ngeze ngemsebenzi futhi sesingani uvuka nje abayibikele ukubikela umuntu lale kanjani usakwevuka ngane asayini hayi breakfast hayi nakho uzokela late hayi abayathandaza njalo into yokuqala sisiyenzile ekuseni ngiphendukile ngathi ngibadla shebanana yenzani ngayithola ku-TikTok kwaphela 30 minutes hleli ku-TikTok uvuka kanjani ekuseni uphazamise thina esikhulekayo ngo4 ubhibhana nestatus akulaleki amfoni kunobala ngo4 ekuseni ubhana nestatus kima umuntu abasebenzele ubani ofuna usibhalela bani uthetha bani inguzafoni ngobani awuthandazi ngazi wakho ukuthandaza abanye bethu bagcina
umhlakabani. Badina lapho nje begodwa ngomlotha ethi ufata fetuka udumele akele udumele fetuka udumele lizwi badina lana nje kuphela bebela kulesithathu ngomhlakabani bani 2026 nazo abayaziyo ayezwi balela batangizophendula Nkosi ongoshiya isona Nkosi ngoshiya ukulingeka balela ufike kulesithathu ufike kulesihlanu kakuteke karuna kajelo hayi ngiyafasta hayi singafasta isonto elifastayo emaroma fastayo mina ngazi ukuthi yiro kodwa kufanele kufaste nokukhuleka amaroma ayafasta esontweni kuthiwe kuyazilwa esontweni kanako wadala nokukhuleka wavuka ekuseni owosisi ntuyapilo yetsaka ntuyapilo eretsaka ufela unkafuni ngishabanako fela 30 minutes later uyascroll uyahleka uhleka TikTok uhleka Facebook ushebe WhatsApp yahawo ubani ongeyakwazi ukuphila ngaphandle kwakho usubheke lapho bathene ebusuku ngilele usubheke lapho hawu istatus sabani bani ubethini sengibheke hawu ubephuza izolo like behambe nabangani bakhe ibreakfast izolo hayi ungishiyeleni siyaphomela ekuseni ngo-6 ubani ofuna ukukhomentela wena ekuseni ngo-6 ubani omdinga ngaleyo ndlela wena ekuseni ngo-6 ukuthi siyaphendula ukuthi mina nawe ngo-6 ekuseni sesikhohlwe nawo umkhuleko ongivusayo umkhuleko wokuthi njengoba nje ngiyongena emotweni Nkosi anginawo manje ngibuthakathaka ngazi lutho kodwa ngicela umusa wakho ungivikele ukhulekele ubani lo mkhuleko ekuseni uma mina nawe sivuka singena kuThixo siukhulekele ubani lo mkhuleko ukuthi Nkosi kulelizwe esiphila kulo umfana wami njengoba esikoleni can be easily influenced by abanye abantwana abasesikoleni kodwa ngiyacela Nkosi umvikele umphephise umntwana wakho ukhulekele ubani wena ekuseni ngo-6 kuTikTok wena ngo-7 mawusuka kuTikTok uyongena eshaweni ishawa ngo-15 minutes mina ngazi 15 minutes ishawa ugeza nje kahle uthe uyavuka umzimba usugeza gijima nje lo 2 minutes nyana nje uthi ngangena eshaweni ngaphuma kodwa ku-TikTok u5 hours mase ukhulekela ubani wena umntwana wethu akhulekwe ubani if mina mzali ngakwazi ukudlulisa nje umkhuleko wa 2 minutes kodwa ngakwazi ukuhlala efonini umntwana wami I don't know whether yakwazi ukushaya isiphambano ushaya ngesandla esiright noma ushaya ngo-left kodwa ngiyakwazi ukumthethisa kule 20 days esihambile ikuphi esithe yazi Nkosi bengayena umzali oloswele bengayena umzali onakekelayo kodwa kulesikhathi engihamba ngaso ngiyabona ungibuyisela mina ngiyabona ungibuyisa mina ngiyabona indlela babuya mina babuya indlela bami kodwa kulesingene nayo mhlawumbe elithi abanye bethu abazisukule nento bamangazwa nje ikhwaya ikhwaya mina nginakela nje
Mina sihamba ngayo into le thina sifapana. Mase sihamba le thina sifapana mase ngiyahlala. Ngoba nina kanako yakharisima angihambi nje. Kodwa iqhutshwa ngokukhuleka. Mase ngiyahlala ngizindle. Ngithi Nkosi izwi lakho lithini namhlanje. Izwi lakho Nkosi ngihambile indlela esifapana indlela onqamlezo ngahlala ngezwe Nkosi ukuthi istation banibani abesifana nesigaba sakephi eRusalema. Sengizindla ngezwi. Sekukhona into ephendukile kumina. Sekukhona ukuthi ngingamnika uNkulunkulu lelithutshana lesikhashana. Abanye bethu siphuma emsebenzini sijahile size endleleni enqamlezo ngoba bakhona bani. Ngoba bakhona bani. Hayi ukuthi ngiza ukuzokhuleka. Ngijahile ngoba kufanele kuyiwe. Bese sengizoba inamba. Let's not become statistics. So ukuthi ngolesihlanu sibaningi. Mengikubuza nje. Isigaba sestate uJesu kwenzakalani lapho? Ngoba nina semeze zesontweni Ngomsebenzini isigaba sestate kwenzakalani lapho? Mengikubuza ngesigaba sesihlanu ukuthi uJesu wasiza obani abusana uNqamlezo. No. Kodwa sihlezi uthandaza nomkhuleko. Sehamba yiko ukuthi abanye bethu bayahamba. Kodwa abanye bethu hamba ngomkhuleko. Siphusha ukukhuleka phambili. Sibethi hamba asazi ukuthi uJesu ufa kusiphi isigaba. The hint is this side. The hint is this side. Asazi ukuthi ufa kusiphi isigaba uJesu. Kodwa ilent inabo kuri. Evangelini impumputhe isho inesimple nje. Ithi angazi. Baba nentando ukuthi abangazi. Sinabanye bethu sibaningi sifuna ukwazi kakhulu. Yena kunentando ingazi. Bambuza ukuthi wenze kanjani lokho? Bathi nje uthathe udala walifaka emehlweni. Wathi hambongeza. Wathi nje hambongeza. Anamngageza. Akageza nabona. Ngoba nina khona ezinye izinto empilweni zethu eyiswelekile ukuthi sikhombisa amandla kaNkulunkulu. Mase bebuza abafundi qala indaba bethi ubani wona uyena abazali bathi cha okwenzakala ndawo ukuthi sikhombise imisebenzi kaNkulunkulu. Amandla kaNkulunkulu. Khona izinto empilweni zethu kufanele sikhombise amandla kaNkulunkulu. Siyakhala njengento encane sibona Nkosi abengiguya ngiphethe umkhuhlane. Khona abantu abanezifo ezigula ngempela. Ngazi izifo zabo bathi uNkulunkulu ukhombisa amandla akho. Khona abanye bethu badlule izintweni ezinzima lapho inhliziyo ingakwazi nokuqonda. Lapho la umuntu eyithukuthelela yena eyithukuthelela uNkulunkulu. Kodwa lamuhla bathi Nkosi kuswelekile. Ekuswelekile Nkosi uNkulunkulu kuba amandla akho abonakala empilweni yami. Khona abanye bethu baphansi asitholi umsebenzi. Asikwenzi lokho asibona sikhule nokukhuleka. Kodwa namhlanje ngiyotshela Nkosi uswelekile. Eyiswelekile uNkulunkulu sobonakala amandla akhe empilweni zethu. Ayintweni ezidlula kuzona eyiswelekile. Abanye bethu sikhalini. Indaba ngiphethe uNqamlezo mntana. Oyangishiya nendoda yami. Owangishiya nabantwana. Eyiswelekile. Ukuba udlule entweni enjalo. Ukuze nawe ube namandla. Ukuze nawe uma uthi yakhuleka. Umbuka uNkulunkulu ungidlulisile entweni enzima. Kodwa ngisamile namhlanje. Ngithi hayi Nkosi amandla akho ayaphisa.
Hey, swelekile izinto eziswelekile so. Uswelekile uNkulunkulu ayibonakalise ubuyena empilweni zethu. Kunzima kumnandi kuhlela sikhala. Eswelekile uNkulunkulu ayibonakalise. Ubani kuze kube kanje empilweni yakho. Awona. Awenza kanjani? Kodwa uswelekile amandla kaNkulunkulu. Mina wena bakuyobula. If not you, then who? Esiyakhala sibhlungu onkosi abazali bezobe begula. Size ngaphambili kwenathi sibabeke sibandise ngamabisa kodwa umuntu engaphephi, umuntu engasindi, eswelekile. Kuba amandla kaNkulunkulu. Hamba naseyimini njalo. Uswelekile. uNkulunkulu asiphe amandla. Nasentweni enjalo lapho besihleka khona besibuka bawusibuza bathi ubani obonisile udlule kanjani impilo kanjena. Babize nabanye bathi hayibo lo muntu akuyena umuntu oyekanje. Babiza nabazali bempumputhe kodwa impumputhe yaphendula nje ngokusimple. Yathi impumputhe angazi kodwa engikwaziyo yilo muntu uthi uJesu Kristu ongenze ngabona namhlanje